Angena lapho wena ekutheni la ihambe lemoto. Hayi ngoba usiyangiphoxa ngibe ngiphathele indaba ezimnandi kanje kodwa manje ngelidatha kuzoba lula. Leyo ndaba ubungeke ukwazi ukuyikhuluma ngaphandle kwedatha. Bengeke ngoba ngiyibonile uSweetness lapha noSandile noJola. Ubone ibani njengokugqoka kanjena nje uphuma phi? Kinani lokho baba? Awuboni ngisho uwrong bali. Abukho uwrong obonayo ngale ngokweqokile. Ngathi uvele esihogweni. Manje abantu kumele phumele Bani ukhulume nawe ncane. Hey! Uma mncane wakho lona ukhuluma naye kanjena wena. Asisebenze isihlanu. Akunayo ilanga lonke. Sizokwenza imali. Imali ezoyenza la. Nothing less, nothing more. Imali sizoyenza la. Siyasebenza adala asithengile ngani. Siyazona ngithi asisebenze abafana sibaye balambile abafana guys. Sisebenze udlale ngethanga, udlale ngesinye, udlale ngentonayo. Udlala ngentonayo. Smile abafana babizi abafana kumele benze abafana. Ukuze sikwazi ukusenze imali. Imali kuphela into esikhuluma ngayo la nje imali sizokwenza imali akukho ukuzokwenza ini? Imali. Sizokwenza ini? Imali. Umuntu angafuni ukusebenza umnyango uvulekile. Sizosebenza. Siyazona ngithi Yazi ngiyanizwa ngoba niyakhuluma nazi. Niyamazi ukuthi lo muntu wangenza. Hayi. No ngeke manje hayi konke lo muntu. Manje hayi konke lo muntu. Mamfuna kwayi lo muntu. Nithi uyazi ukuthi wangenza. Hayi ngeke awuyizali. ayithole sikhuluma indaba yengane. Indaba lengane kumele sikhulume. Baba uzoveza ulanga uveza ulanga lakhe ucela wehlisa umoya kancane. Siyacela ukuthi ube ekhulume naye ulaka lakhe ngaphakathi. Nawo mfowethu uzokhuluma siyacela. Ngoba senibadala kangaka asenzele lo muntu. Mamhlongo ukotakele mamhlongo. Mamhlongo umfazi okotakele. Mina namhlanje ukhohlakele. Angimazi umntana wami mina. Kufanele ungamathi njengoba ususenza yonke lento uyenza ucabanga ukuthi mina ngathatha ingane yami ngikhombise wena ukije mhlangana nabantu engabadinga empilweni yami uzofuna ukukhombisa ingane yami. Waqala ngitshela ukuthi angifuni lento ngimfunda umuntu lo uzobekwa yini la indaba ingane zenu dayisa ubusuku nemini. Ngitshela ngibhalela incwadi ngintshela yithi ingane zenu dayisa ngomzimba. Amakholelo ikhuluma manje amadoda ethaphelile. Ngoba bekunesizathu. Angithi kodwa namhlanje usengithanda kwasisho ukuthi uyena kwakho lo muntu. Engakwazi ukuthi umazi Kushone sonke lesikhathi ukungangitshela ingane. Bungasho ngani sonke lesikhathi ubuthulele. Bengeke ngikwazi bengafuni uhlangana naye ngoba uyikruga lo muntu angifuni uhlangane naye bengilokho bengafuni. Uyawazi umonakalo usuwenzakalile ngenxa yokuthula kwakho. Angiwazi umonakalo phela ngazi uthanazani wena uhlangana phi naye. Kwenzakaleni kanti? Angibekwe esithombeni nami. Yini uyayazi kanti ingane yami wena? Ukhulelwe yini pho? Mekhulelwe pho uhlangana phi makhwantanga?